Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili iRadio Ingezi. Lami igama ngifeza Mduthu, ngakhuluma nobathi la sibona amagumede. Mothi mhlawumbe usamusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje sho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu, uphoqeleke ukuba ungcwaba umlenze wodwa umndeni umfundi wasentshaweni kwaDukuza ngesonto ukuhamba isikhathi zingatholakala ezinye izingxenye zezitho zakhe zomzimba kulandela ukuminza ngesikhathi ebhukude olwandle nabangani. Umnqobi Mngadi obeneminyaka engu-15 obefunda ibanga grade 8 etshele Nkosi High eShakhaville kuthiwa wamenza ngoJulayi 1 kulo nyaka ehambe nabangani bakhe olwandle kwaMjekisi okungavumelekile ukubhukuda kulona olungasemvuti imoto. Unina uNkosazana Zinhle Mngadi utshele iSolezwe ukuba bagcine benqume ukungcwaba unyawo lodwa lendodana yakhe njengoba bebona kuhamba isikhathi zingatholakala ezinye izitho, elandisa ngesigameko ukuthi indodana yakhe yaminza ngesikhathi yona nabangani bakhe ababili bebhukude isibili. Abanye ababili sebephumele ngaphandle kolwandle bakhala ngokuthi abazizwa kahle, kuthiwa baqala baya phambili bonke okubalwa ngaye umnqobi. Laba abanye ababili babonakala bebuya, yena washona phambidlana, okuyilapho ezwakala sememeza khona umngani wakhe omkhulu owayekulaba ababehleli ngaphandle kolwandle ethi-ke ake umcelela usizo ngoba kusabhukeki, kukhona into embamba unyawo. Usho uNkosazana Mngadi uthe bazama abangani ukubiza abahlengi ama-lifeguards abafika ntambama bekhala ngokuthi balitshaziswe ukuthi baqale baya kolunye ulwandle lwakaMjekisi okulwenye indawo lwaphazamisana nalolo kwenzeka khona isigameko. Bambheka kodwa bangathola lutho, bangakhala ngokuthi lapho kuthiwa umenze khona kugcwele amatshe kungaba khona ukukhona ngisho nakudonga. Usho unina uthe-ke ukucwaninga kwamnqobi kwagcina sekudlulisela kwabatshozi ababelokhu bemcinga kodwa ngendlela abangagculisi kahle umndeni. Babengangeni ngaphansi ukuyobheka kodwa babelokhu batshoza ngaphezulu. Bathe ingane yabo ayisekho la iminze khona, bathi isidomu sayo sesingaphuma kolunye ulwandle kwaDukuza Richards Bay kanjalo nasePort Shepstone. Uthe-ke ukhona benkampani ezimele ababatshela ukuthi babukile nangezibhompolo babona kukhona into esasidumbe egaxa lematsheni, kodwa-ke ukuthi uma lolu lwazi seludlulisela kubatshozi bamaphoyisa bavele balichithe. Bathi inhlabathi leyo ebonwe izibhobholo udalula ukuthi omunye wayesuka kubatshozi baseThekwini umgagule ngegama walimisa ngesihloko lokuthi ngeke yena abeke engcupheni impilo yabatshozi bakhe ngoba ulwandle luphenduka ngamandla kule ndawo kuthiwa kubone kuyo into esamuntu ngezibhompolo. Uthi-ke kuJulayi 7 emva kwezinsuku ezibili kade unikele ebuhleni ngesikhathi ithola imbiko ukuthi kutholakele umlenze olwandle lwaseZinkwanzi. Uyile ukuyolibheka wahlala engafiki, ngabona ukuthi akulona le ndodana yakhe, nakuba kunjalo amaphoyisa amyala ukuthi enze ulibofuzo ukuchaza uNkosazana Mngadi. Uthe uthola ucingo emaphoyiseni ngo-Agasti 1, 2025 amaphoyisa asibuyile imiphumelo libofuzo, wathi-ke abesesolibheka ngo-Agasti 4. Uthe uma efika bathola ukuthi-ke unyawo lwayo indodana yakho umlenze. Usho kanje uthe ababe sebelithatha belibuyisela emakhazeni azimele okuyilapho aphinde olibukisisa kahle esephethe nesithombe. Ugcine ebona ukuthi olwayo ngempela indodana yakhe seyibukisisa ngisho nangezinzwana. Uthe okwenze balubambela inkonzo yomngcwabo kwangukuthi ukungcwatshwa umuntu ophelele ukuthi abantu bazi isizulu bathi kuyenziwa lokhu ezimeni ezifuze lezi. Uthe bavela alingcwabe lokhu okukhona ngisho akanaso isiqiniseko sokuthi zikhona yini ezinye izitho ayobe yazithole kuchaza uMngadi. Uthe ubone-ke kungekho kumsizi lokhu ahlalisa umlenze endendende emakhazeni waqhuba athi kukhona amasiko enziwe ukubala ngelokugeza amanxeba njengoba kuyacaca ukuthi indodana yakhe ayishonanga ngokugula. Uveze ukuthi baphinde benze elinye isiko lokuhlanganisa isidumbu sakhe ngokomoya uma kukhona ezinye izidumbu ezingxenye sakhe ezitholwayo. Emva kwalokho uyobe eyozingcwaba ngokuthi egubhe lapho kunxebe khona umlenze asifake khona. Nokho uthena manje usezohlungu ngokumehlelwa, wathi usele nemibuzo ukuthi zishoniphi ezinye izitho zendodana yakhe. Senza ukuthi izona indaba ezihamba phambili namhlanje sinibikela zona kwezona okuyindaba ezingajabulisa, indaba ezingekho zinhle
ezenzekayo ezweni esakhile ingane zakwethu. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu. Sengiphuma kanjena, ngiyabuya kodwa nezinye futhi ezilandelayo kuvideo elandelayo. Nibe nosuku olumnandi. Bye bye.